Engane zakho sekubonakala ividiyo lakho uMcineka ubuza uNgizwe ukuthi ungathini mase ngusakaza ngempama njengamanje. Wathi uNgizwe cha, ngeke uzokwenza lokho uMcineka. UNgizwe wala waphetha wathi ngeke khohlwa. Ngeke uzokwazi ukwenza lokho kumina. Kanti-ke kubuya ngazi ukuthi bekwamancoko iy'nsizwa. Kodwa-ke abantu abaningi balokhu beyibuza ukuthi kahle kahle uNgizwe noMcineka kungani uma ngabe behlangene bengahlalisani kahle kuze kube nephisi. Asiyithole impendulo nathi njengoba-ke kubonakale kahle ukuthi cha uMcineka nawe bezenzela amancoko kanye-ke noNgizwe futhi ube-understand ukuthi kwenzeka amancoko. Kodwa uNgizwe ubuye abe nethika mani, hhayi ubuye acasuke kakhulu, ubone esayithetha kakhulu. Yabona nje laphana khona labo bengasa-understand khona ukuthi ngempela uMcineka uyadlala esesikhohla. UNgizwe wadada. Ngaphandle komusho isikhathi sakho umlaleli wami, enza sure ukuthi usubscribe-ile wa-like. Kanti-ke ungakhohlwa ukujoyina i-membership laphana ubone ukuthi usipha yiphi kuphi njenge-channel yakho. Na uNgizwe-ke ekhuluma noMcineka. Ungathi mase kubambe ngempama. Ungathi kubambe ngempama manje. Wena vele kubambe ngithele phansi. Umcineka mina ngiyona ihlula mina. Awu. Awubo. Awubuze mntu. Umcineka ujoyine lapha. Mina ngimchashi la. Angibona nami ngiguda akhazibeke lapha ngizekela isikhundla sami. Isakhe. Noma ngishekela izimo zami. Bale sosenzana isikhundla sakho. Hayi, ngimchashi mina ngangibekwe ongangentaba. Sosenzana isikhundla. Ngabe nami kwamakhubhala ngangaleduka.